Ngiyababingelela manazaretha amahle Nkosini. Bonisa ukusukuma phezu kwabantu abadala, ngibona isikhala mshumayeli. Ukuthi izwi umusa kuselehlile zomuntu sikhulume ngoNkulunkulu wethu. Sigodola wesaba baba le ndaba esinendawo esimkuyona ingaphezulu kwethu. Hayi ngoba singathanda ukukhuluma ngoshembe, le ndawo iyasinda manazaretha inomlilo oshisa kakhulu. Sambile manazaretha saphelezela imindeni yethu ngoba besiyophelezela imindeni yethu bengihambanga lutho asazi lutho thina ngohambo manazaretha. Ushembe usibizile safika ebuhleni bamaNazaretha saphuma manje ngelanga lokuphuma sekiwe entabeni waphuma uJehova esemuhle ngaba nenhlanhla Nkosi yamaNazaretha futhi angeke ngithi inhlanhla ngoba ayikangifanele le ndawo kodwa kwenzeka nje ngayithola sesemaGetsemane amaNazaretha. Waphuma uJehova wakithi manje sesemuhle seconsa amaNazaretha waqhamuka wathi madoda ngiyahamba mina manje kwathwala kwaqedwa manje kwaphunywa mana into engibabaza kakhulu ngalolu hambo olungcwele indlela abantu abangakholwa amaNazaretha bengalele beme emgwaqeni bebabaza loNkulunkulu wethu beyizela amaNazaretha bekhuza ungcwele abantu abangamazi ushembe bethi waziwamuhle ushembe. Saphuma amaNazaretha sahamba sithe esitobhini sokuqala koNkosi lapho umunyazi sekhiphe amambathalo sekusele ngomjiba limi ngaphandle lubabazi into enhle ngoba silapha egubhini manje sibe simuzo mikhuluma encoma manje encoma neNkosi yamaqadi ethe iluhle lo hambo singakafika indawo ngoba selibonile ngoba emdala wasisicelela amaNazaretha uhambo oluhle ushembe kuthe amaNazaretha sisendleleni into ehlele mina manje ngiyingane ngicela uNkulunkulu abazali bami abakhumbule sithe sihamba sishaya imbombo sengiphethe ukuthonga bese ngilele manje sengijeke nje abantu ngihamba nabeduzana ngoba sengisukile egubhini sengiphethe ukuthonga bangifikela nje kanti sengihamba endaweni engayinakile ukuthi inesiwa esiwela ngapha eweni bese kuba nomgodi ngixhoshwe ilamba ungawuboni lo mgodi ngingene phakathi mangena phakathi amaNazaretha into engisukumise kuloya mgodi angiyazi amaNazaretha ngisume ngokukhulu kusheshsha ngayithola sengigcwele igazi ngoba la ngifike ngashaya ngedolo la ngavele ngalimala ngahwebheka amaNazaretha. Saqhubeka nohambo masihamba amaNazaretha safika la siya khona ngalala mangilala ngibona ugogo ozala amaNazaretha uma uthi mntanami ngoba waduwela lapha emgodini besifuna ukukhipha udadewenu lokahamba akazenzele lutho ngoba kathungela lapha kuloya mgodi uzwile ukuthi uphume njengento ebusa phezulu bekufanele kushone phansi kepha sikhiphile ngoba besifuna udadewenu angene ohambeni naye manaze lolu hambo eseluhambile uhambo lokuzicelela komunye nomunye azicelela uNkulunkulu wakhe. Ubaba amaNazaretha uncomele lo hambo wasicelela wathi nabahlezi ekhaya uyabacelela ukuthi bonke abakufisa kulonyaka kulunge. Wasisicelela amaNazaretha wathi ucela ukuthi ufisa sizwane wathi into elimaza amaNazaretha nabantu bonke nje emhlabeni ukuzonda omunye umuntu. Wathi ukube kuya ngami ngaba amaNazaretha awamkhuba omunye umuntu ungasuki le ekhaya uzokhuba umuntu oyinazaretha la kuyingozi enkulu amaNazaretha ucelile ushembe wazi wancoma wathi ucela ukuthi njengoba sila singakhubani kepha umuntu nomuntu azithandazele uyazi ukuthi sonile nasendlini khona esikwenzile kungafanelekile wathi kodwa uyasicelela ukuthi ushembe
asenzele izinto ezinhle. Ngiyabonga amaNazarite, inkosi ibusele kuzwini. Iyanithanda ngokubulisa elolizwe elizayo inkosi yasebuhleni. Ngiyabingelela abakhokheli basemoyeni, ngibingelele umshumeli, ngibingelele obaba, ngibingelele intaba yepheza, ngibingelele nabomama nehamenti yonke. Ngithi nami maNazaretha menyiwe nami ukuthi ngiyofaka umdedele, kodwa angizange ngikwazi ukuqhubekela entabeni. maNazaretha bomuhle umdedele. Ungakangena umdedele kuvuka nathi uyakhuluma umshumayeli uShozi uthi ungaba kuhle mangabe kukhona umuntu lana, ungekho umuntu la oze engabhalisanga ibhuku lakhe. Athi kungaba kuhle futhi umuntu okhona la olokhunjanile oxolelene nomuntu okwewahlukumezana naye. Angeke ukwazi ukuthatha uhambo unamagqubu enhlizweni yakho. Ngithi nami maNazaretha ngicela ukudlula lana, ngicela ukuzibongela onyakeni engene kuwo umusha ka-2026 maNazaretha. Ngithi ngiyabonga kuShembe uNyazi lwezulu ngokungiphilisa kuze kufike lo nyaka wanamhlanje. Ngithi ngo-2021 maNazaretha ngabanjwa iCovid. maNazaretha kwagula umyeni wami. Ngithi ngiyazibongela Nyazi lwezulu. Ngabe kwahamba mina kuqala before kuhamba umyeni wami. Umuzi ngabe wavalwa maNazaretha. Ngizozibongela uNyazi lwezulu ngoba ungipha lelo thuba. Inkosi ibusiseni kuzwile. Indlela yokuya ekhaya kuJehova inkosi yethu umdali ngiyayikhetha inkosi yakithi ebuhleni maNazaretha uNyazi lwezulu. Amen. Ngiyabingelela bagcotshwa konke ngegaba zabo, ngibingelele inhlamsuthi, ngibingelele omama, ngibingelele amakhosazane nayo yonke ihamente engcwele kaShembe uNyazi. Amen. Siyabonga ithuba esiphoba abamshumayeli. Nami bantwana benkosi bengimenyiwe ngenisa umdedele
bengimenyiwe nasohambweni sasuka la ngabo 10 ngomhla ka 31 safika ngo6 ekuseni salungisa wangena umdedele ngomhla ka 1 kwaqedwa sasesilinda kuthe emva kwenkonzo yesabatha mhla ka 3 bese liphuma izwi ukuthi kothi ngokwarathu 1 bese uyaphuma umkhumba sezulwini nangempela safika leso sikhathi yakhala insimbi sabhinca salungisa saqeda kwathiwa imoto ayifuneki eHomisi imoto ithathwe zonke ziswe eKenani sayishiya ke abanye bethu eHomisi kodwa sasesibuya ngenxa yokuthi isikhathi sasisincane netransport isisiphelela sawuthola umkhumba sezulwini ngakophuma phuma uthe uJehova mayiphuma ephuma niyamazi ke maNazaretha uShembe mawuzombona iphuma egumbini ephuma Getsemane ephuma bese engaliphumi legates lokuqala umjiva suke ufakile usukubona ukuthi manje sekuyahanjwa yikho into ezosiphimba endleleni ngangempela siphumile maNazaretha sahamba safika onkosi saphumula njengenjwayelo saqhubeka sadlula ePhalishini saze sithe masifika eHomisi sifike ebusuku safike waphumula umkhumbi kwase kuhlalwa kwase kulungiswa yonke into kwase ngakusasa ekseni laphuma izwi ukuthi ngo6 ntambama kuyalungiswa kuyaphunywa futhi salunga saphuma maNazaretha sadlula esigedleni sithe masifika phezulu kwentaba safika ekseni sathatha imithetho saqeda wasuphuma umkhumbi wafika entabeni thema kufika phezulu kwentaba iKenana kwenziwa konke kwaphuma izwi kwalungiswa amadokodo kwaqedwa kwase kwahanjwa ngolesine kwabingelela intaba wayesencomo baba wathi umhlangano ube muhle kakhulu amen wathi maNazaretha ngiyabonga emhlanganweni ohambo ethi iphathe kahle kakhulu ngizonihlabela inkomo ezinonile ngolesibili uShembe maNazaretha muhle akhazimule uhambo lube luhle kakhulu imvula izange sihluphe sifikile eNkatheni safika sahlala uthenga lezi ikhathi bese sibheke khona eNkatheni ilanga beliphakele sithema sifika eNkatheni sase umkhumbo uJehova usewuhlalisa khona ilanga lonke kwathi makusithela ngabo 5 wasuphinda ukuphuma kwahanjwa endleleni azange sihlushwe imvula sihlushwa ngayilutho sihambe kahle ube muhle uhambo maNazaretha inkosi kusisene kuzwile amen Isabatha namhla Nkosi ngiyacela uNkulunkulu angiphisile ngiyabingelela abashumayeli ngibingelele hambe engcwele yonyaza maNazaretha ayingcwele besimenyilwe simenywe uNkulunkulu uThixo wethu kuthiwa indlela eyebuhleni idlule ekhaya namaNazaretha ngisuke eGoli uma ngivala ngase sengidlula ngasekhaya
ukuze ngiyothatha isibusiso eNazaretha. Ngoba kuthiwa indlela endlula ekhaya ngaphambi kokuthi siye ebuhleni. Nami bengiyoloba eNazaretha nami phakathi kwalowo muzi waseMambatheni. Ngathola isibusiso sokudlula ngemhlangano eBhangqweni. eNazaretha sifikile endaweni kaNkulunkulu ebuhleni bamaNazaretha. Ohle uNkulunkulu uyasithanda futhi asimthandeni nathi. Uthi umfundisi obephethe inkonzo ngizodlula nje ngoba umfundisi wasekuseni inkonzo asizwa ngabe sisemsebenzini eNazaretha. Uma kulisabatha siyasebenza emzini kaJehova. Amahhotela asuke edinga thina. Uma abantu bengaphakathi fanele nathi silungiselele ukuthi abantu bakaJehova befike bekhululeke kahle. Inkonzo yasemini ibiphethe umfundisi omvubu. Uthi umfundisi eNazaretha njengoba silapha sisenkonzweni ehloniphayo. Kodwa uthi ngiyayibona inhlonipho ngathi iyangokuncipha. Ngathi uNkulunkulu angasikhumbula senze kuyikho phakathi kwendawo yakhe eNazaretha. Uthi umfundisi eNazaretha njengoba silapha nje size kokuphelele. Uthi njengoba silapha eNazaretha sizoloba siloba okhokho bethu. Uthi ngelinye lamalanga kuthiwe kuyizo lezi insuku zomhlangano kaJehova. Kwakuselela amanye amadoda amabili ngemuva. Uma ehamba eze yofika la sibeka khona intsha. Uthi mabefika lapho bathola enye indoda ithathi yabeka amanye yawasusa amanye yawabeka. Uthi mama befika kulo baba bese sebethi bebemdlokoza ngeimboko kuthiwa wenzani kule ndawo. Athi akuboni ngihamba lobhombela. Uyena othi beka le susa le, beka le susa le. Uthi khona abangafanele ukuba semzini wakhe. Ngathi uNkulunkulu angasikhumbula sifaneleke eNazaretha. Uthi kunencwadi eyabhalwayo. Leyo ncwadi ebhaliwe eNazaretha yayilobile ithi kuleli bandla kuzongena abantu abagqoke njengathi. Bangene phakathi kwethu basifundisa ukuhlebana, basifundisa ukungathandazi, basifundisa ukwenza kabi. Uthi bancinza ingane ukuthi uphuma nengane ngaphandle yakhala kanti sebeyakuzoza. Uthi phakathi kwethu singamaNazaretha bazongena enhlizweni zethu singomakoti sidlisa abayeni bethu sibafaka imithi. Uthi uma sekunjalo sesingababo labo bantu. Uthi bazofundisa nokuthi imali le kaShembe nidle. Nidla amalahle eNazaretha. Ukhulumile nje wathi mningi imithetho eyayibekile kule ncwadi. Kodwa konke lokho ubona ngathi sekuyenzeka phakathi kwethu. Ngathi uNkulunkulu angasikhumbula eNazaretha angasuzi leyo ncwadi singabibikho kuluyona singabalwa kuyo. Ukhulumile kakhulu nangenhlonipho nangokusiphatha kahle. Uthi njengoba sizophuma lapha sihamba kulolu hambo oluyingcwele sikuyotholakala abanye besemfuleni behlamba bengagqokile eNazaretha. Bethi bayakhuzwa abantu bethi yini abangayazi. Engadliwa amahloni ngoba kuyenzeka eNazaretha endleleni uthola ukuthi umuntu wenza okungafanele. Mawuthi yamlungisa umuntu athi ubani wena unyazi. Khona unyazi keleza kuwe lakhuluma nawe lathi imithetho ihamba kanje. Ngathi singafunda ukwenza kahle eNazaretha kuningi okukhulunyiwe emzini kaJehova. Kodwa ngaphezulu kwakho konke uNkulunkulu uyasithanda. Muhle uJehova unyazi lezulu eNazaretha. Ngathi angasipha ngabanye amandla ukuthi simlandele simbone. Singezwe indaba zakhe ngabantu kodwa sihambe. Uthi omunye ngilapha nje ngithwaliwe nami. Khona obethi yena ubethanda ukuze emhlanganweni akabanga nasisikhathi. Wasesenginika umnikelo wakhe wathi gibela mntaka Jehova uye emhlanganweni. Ngathi uNkulunkulu angaba nalowo muntu lolo thanda afake kukithi sonke sikwazi ukuthi odingayo simnike naye alandele uJehova. Nkosi busise nixule Zion.
Makube kuhle kwabayingcwele. Manazaretha ngiyibongela nami njengoba seshilo umshumayeli ukuthi masiphakamene sikhulumene ngoNkulunkulu wethu akade behambile. Nami ngizobingelela abagcotshwa abasemoyeni abafundisi. Ngibingelele nabashumayeli nabakhokheli. Ngibingelele nengodlongudlu. Ngibingelele nentaba yephesa. Manazaretha nami ngiyayibongela kuNkulunkulu onyazi lwezulu nami engimemile. Nami ngasuka lapha eGoli ngihamba ngiye ekhaya. Kodwa ngangizofika ngedlule nasekhaya kwakunomsebenzi emndenini nge-28 mase ngiyadlula ngiya emndenini. Ngase ngiyabuya nge-30 sengeza emzini wakwaButhelezi. Kwase kuthi nge-31 ngase ngiyayilungiselela nami ngoba ekhaya yayikhona imoto babekhona ababephumile ngihamba nabo. Kodwa ke singakahambi ngoba sasithi siyophuma ngo9 laseliyaduma kakhulu imvula. Sase siyalinda yasiyadlula imvula sase siyathintana nangangihamba nabo basho bathi cha imoto iyeza kodwa sihambeni siphume emakhaya siyoyilinda endaweni ethize. Ngase ngiyacela nami umakhelwane ukuthi akangiphelezela ngibeke lapha ngoba ngangisaba ukuhamba ngedwa. Sase siyahlangana ke sayithola imoto sase siyahambana amathini nje sawashaya eduzane kwasekhaya u12 wasishayela khona. Sase siyahambana sesiya emzini kaNkulunkulu. Kodwa noma kwakungahambeki kahle kule moto esasihamba ngayo ngoba sasigibele isipho elihamba ithatha abantu ngeziteshi. Kodwa kwakunzima kodwa ngoba sasinoNkulunkulu sagcina sekuhambeka ngoba imoto kwakungayeki phambili. Lo driver wayeyidrayiva kwangelona iNazaretha kodwa yayisixukuza imoto iyalena lena. Ngase ngathi hawu kodwa Nkosi yami siyofika kodwa lapho la siya khona. Kodwa sasihamba nenye inhlansuthi wayesethi ayime imoto yayisiyama. Wayesethi akehle udriver ikithathwe uyena. Yahlala ngempela lenhlansuthi kwa driver yona. Sahamba saze sayofika emzini oyingcwele ingazange yasihlupha imoto. Safika ekseni nje ngo6 nathi sase siyayilungiselela sesihamba sesiya kuvuka nathi. Sithe mase siphuma ke lapho kuvuka nathi sangabe saya eDokodweni. Sase siyohlala nje eduzane kwethempeli sesilindela umdedele. Bangena ke obaba ngo12 kwangena namakhosazana. Kwase kufika nesethu isikhathi sokuthi sihambeni siyongenisa umdedele. Sahamba sayongenisa umdedele. Hayi abantu baningi kakhulu ngendlela emangalisayo. uShembe ubaqoqile abantu bakhe eManazaretha. Sase siyawungenisa umdedele ngendlela ejwayelekile. Sangena mina ngangihlezi eduze kwabakhokheli eManazaretha.
sambona uNkulunkulu wethu emile epulpit. Manazaretha umshumayeli uNcube ukhuluma ngenhliziyo. Uthi asibene nothando sithandaneni Manazaretha. Uthi singathandani thina sodwa singamanazaretha. Uthi asibathande nabanye abangawona amanazaretha. Uthi bese siyahlabelela. Uthi uNkulunkulu wethu uthanda ukuhlabelela. Uthi ngoba lakiwa khona kungena ngokuhlabelela. Uthi angazike wena mawulonga izwi lakho ungafuni ukuhlabelela ngalo, ngoba uNkulunkulu wethu uthanda ukuhlabelela. Sengathi uNkulunkulu engasisiza Manazaretha, asiphe inhliziyo ezimnene ezithobekile. Sengathi singathandana njengoba uNkulunkulu wethu esincenga ethi masithandaneni Manazaretha, sihawukelaneni. Sengathi kungaba njalo. uNkulunkulu ahlale enhlizweni zethu. uNkulunkulu asiphe ukukholwa, asiphe uthando olungapheli Manazaretha. Wayibala nje izinto zabanhlanu kodwa okunye sengikhohliwe Manazaretha. Umshumayeli uNcube okuthandwa uNkulunkulu kodwa ukhulume ngenhliziyo. Wathi asibe nezinhliziyo ezimnene, inhliziyo ezithobekileyo, ukuze sizothandwa uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu. Nami ngithi ngiyibongele Manazaretha, uNkulunkulu nami engimemile ngiyofaka nje umdedele sase siyajika ukunyathela nje emzini kaNkulunkulu. Kukhulu kuNkulunkulu ngibonge ezidalweni zasephako mama kwaMsimango nezalangane khona kwaButhelezi okuyibona bengivumelile ukuthi nami ngihambe ngiyobangenisa emzini oyingcwele. Cela inkosi ibusise nekuzwile lapho la ngikhuluma khona kabe nengithethelele Manazaretha kuze Israele imilomo ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Amen. Nomfana oguqela inkosana wamtshana Manazaretha, ngiphakama nokubingelela ubaba umshumayeli. Ngibingelele abantwana bakaNkulunkulu ihamente engcwele onyazi lwezulu. Amen. Manazaretha, ngiminyiwe nami kuloya mzi okhazimula abantwana benkosi emzini wasebuhleni. Ngifike mhla ka-1 umdedelo usungenile, ngafika nje ntambama kodwa ngagibela nje la imoto la epark station. Kodwa abantwana benkosi ngafika kuloya mzi nami nganyathela khona. Ukunyathela kuloya muzi bangcwele kunento nami ngifika ngadideka mase ngifika khona ngibona amabhilidi nje into engazange ngiyibone into yenziwa lapha ephini. Ngiyasantshanzwa kuloya muzi Manazaretha. Loya muzi uNkulunkulu wakhona abantwana benkosi uyasebenza. Ngibona izinto ezimbi into engazange ngiyibone ngiqala ukuya khona. Ngiyambanga uNkulunkulu ngoba ngifikile kuloya muzi abantwana benkosi. Uthe noma ngawungenzanga umdedelo kodwa ngihambile noJehova ngahamba phansi abantwana benkosi ngafike ngakubeka umhlangano endaweni yaseUmizi Manazaretha. Ngilibonile unyazi lwezulu bantwana uthe mephuma umnyazi wesonto ayisilandele inkinga Manazaretha. Ngathi singathandana makhona. Ngicela umusa ngoba ku-2026 Manazaretha komunye nje uhleke umamatheke Manazaretha. Ngoba lenkosi esiyona abantwana benkosi ithema iphuma lapha epulpit siphuma nje sophuma umhlangano nje. Hey mantazo kwafu. Hey angazi Manazaretha ngathi wahezela umoya, ekhe umthifo obomvu
uNkulunkulu obrown ethi umjebo obrown leteke ngathi ikhaki hey bantu silandela inkinga maNazaretha inkinga loNkulunkulu esilandelayo ngizocela umthiyo ungifundele mfowethu incwadi nje eyodwa imbhalo 14:14 sitshena abangakamboni uNkulunkulu silandela inkinga maNazaretha sahamba nomkhumbi wasezulwini sahamba maNazaretha sahamba noNkulunkulu sahamba saphumula enkatheni saphumula siphumula ngoba sitheme siphuma saphumula waNkosi sitheme siwaNkosi ayiphathini sahamba nje sahamba manje sashisa ilanga semasifika enkatheni awubeka phansi umhlangano uNkulunkulu sahlala nje lashisa ilanga uthema setithi nje sithanda ukushintsha sithanda kwamnyama ngo5 kuya ku6 nje hawo wasephuma uJehova edlo njalo umjiko oblue okutshela abahlezi la eAfrika ngoba simbonile uJehova maNazaretha sebezwile wena uNkulunkulu ukuthi uhamba neflakho yitha silandela iflakho uThixo abakubonayo umusa ngobuso maNazaretha sibonile injongo yomusa sibuya kuyo emzini wasebuhleni sahamba ngawukhuphula umhlangano ngawubeka ehomisi nimbonile uJehova edla umjiko ubrown adla ubomvu oshintsha nakho eshintsha nje wena Jehova neflakho yithi ifalakho uJehova sithi vele esiyifalakho maNazaretha nensika yeflakho ehamba yebo emina ndisambe mina mana hayi uphuma umhlangano ngo1 kodwa bathe abantu bemile endaweni besibuka sihamba noNkulunkulu awu maNazaretha nangensika yomlilo ebusuku Nkosi ngiyabonga mkhulu ilokho maNazaretha kuyasetshenzwa kuloya muzi ungathi nawe mawufikile ube nomusa ungathi ungaba nentatho mawumenyiwe uye kuloya muzi ufike usebenze khona umama ukhulume ngamahotel kuyasetshenzwa kuloya muzi abantwana beNkosi kuyalungiswa yonke into ikhona maNazaretha inkosi kusini kuzwile amen abashumayeli ngibingelela umkhokheli osemoyeni ngibingelela ihamende lonke ngelihle igama lonyasi lezulu amen bathandekayo ngiyasukuma nginokusaba ngimncane kakhulu kule ndawo kodwa ngithi ngoba izwe seliphumile sengicela ukuthi ngenze iqiniso emndenini ebeyimemile kulela khaya lasezulwini ehlele bathandekayo ngingahamba nami ngayondlula ekhaya ngenza okufanele kwase kuthi nge1 ngehlanga eThekwini angikwazanga ungene somdedele ngoba sike sasitara lapha entabeni ekhuphukela ebuhleni ngise ngangena ebuhleni ngo11 ebusuku cha ngithe mangifika safika abashumayeli bangepha isibusiso
ngathi ngibonga ukunyathela. Kwase kufika usuku olukhulu ukuthi uphume umhlangano ongcwele. Ngibonga ukuthandwa uNkulunkulu, ngibonga ukuthandwa ngabakithi, nami ngikwazile ukuthi ngukhiphe. Sihambile bathandekayo, sithe masifika enkathini, hayi lasho ilanga. Kuke kwanzima manje ukufika esixhobeni, sasabathe sifikani, kodwa ke ngoJehova sagcina sifikile. Sithe sihlele nje singomama, kunentethelelo besihamba nayo engaqokanga. Iyasixoxa-ke istori sayo ithi, kudala ngi-aplaya ngifuna i-scholarship, abangiphenduli. Kodwa manje ngiqeda kuthola i-message njengoba sihlele la, bathi angiletha ama-document wonke. So bathandekayo sisendaweni ephelele. uNkulunkulu uyasithanda. Ngikunotisile kakhulu bebebaningi abantu abangagqokanga ingubo emhlophe ohambweni. uJehova yabamema. Sahambile bathandekayo sangawufika eHomisi. Thema ngifike eHomisi ngithola i-call ephuma kudadewethu omdala. Ithi, sisi, ngivuka nesibonakaliso la sikamama. Uma ngibona usehlathini, dala ngimemeza, ngazama ukumemeza waphuma. Leli hlathi lingasekhaya. Uthe uphuma sekhathele, akafuna ukungibheka. Uyambona ukuthi umuntu osebenza kakhulu, ukhathele. Ase ngithi dadewethu ngiyabonga uNkulunkulu wakwashemba ukuthi usivezele isibonakalisi. Ngisohambeni njengamanje ngizomnikelela uma ukuthi aphume esigodini sosiza kuso. So ngabonga umusa kaNkulunkulu nje ukuthi ukuhamba kwami uvelile ukuthi uma usesigodini sosiza. Cela kuJehova unyazibezwa ngipha amandla, wenze okufanelekile. Bathandekayo umhlangano ngize ngawubeka entabeni engcwele yaseKhanani. Sifike ekuseni okumangazayo. Ayibakhona obaba. Sisuke eHomisi saze sayofika entabeni singayitholi ngisho indawo ukuphumula. Ugcwele umhlangano. Sihambile nje zange siphumule masisuke eHomisi sisezawuphumula phezulu. uNkulunkulu siphila amandla. Siyabonga bathandekayo. Inkosi kusisa amasono zenu.
ngiyayikhetha inkosi unyazi lwezulu amen bantwana bakaNkulunkulu mina engayanga ohambeni kodwa ngithe mangithi ngibona isikhala yikho lokhu okungenze ukuthi ngiphakame amen bantwana bakaJehova ngithi ngibongele kuNkulunkulu kulo nyaka ophelile mhlambe manje ngabe ngimathambo amhlophe uJehova wangisindisa sathi silapha ekuthuthukeni ngangigulenye into ngakuggulela ukufa uthi unkosikazi uMankala uyaphi wena ngoba ngeke ulume laphana ekuthuthukeni njengoba ugula kangaka bantwana bakaJehova ngendlela engangigula ngakhona wangaphumi lutho ngemuva kungaphumi lutho ngaphambili kodwa ngathi kubo mina ngiyakuJehova nithe ngifika ekuthuthukeni ngapaka imoto ngihamba ngedwa ngisuka eMeyato ngiya ekuthuthukeni ngafika ekseni ngabo 7 ngeSabatha ngithe ngiqeda nje ukupaka imoto waqhamuka enhlansuthi yakwaNgema ngathi edoda naku ngithi ngiphume emotweni akusaphumeki ntatha leyo kwaqhamuka enye futhi yakwaMnguni bambiza weza ngangibanjwe ngapha nangapha ngiyiswa edokodweni ngakwazi ngisho nokuyihambela ngoNkulunkulu emkhulu ngathi ngifika edokodweni inkosana yakwaMnguni yathi cha angeke ngikushiye wedwa la ngendlela ogula ngayo fanele ngihlale nawe ngibone ukuthi kuphelelaphi nangempela sahlala nje ngena ngalala ayikho into engizwile ngoba idokotela lami alikho kude nasethempeleni enkonzweni ithema baphume enkonzweni yasekuseni bangivusa bathi endoda asidle nangempela ngazama ukudla ithe enkonzweni yasemini mabahamba bafika ubuthongo ngalala enguzwile phela linye izwi lenkosi thema ngiphaphama lizwe uthi uJehova esimthandayo maNazaretha nina niyahlupha ngokuthi nahambe niye ezibhedlela niye ezinyangeni niye kuphi nishiye uNkulunkulu khona la ezonisindisa ngangempela abantwana bakaNkulunkulu wangisindisa kwakuyisabatha ntambama omshumayeli wakaMashilwane wangithatha wathi hey ndoda asabeni siyeni kuJehova nangempela ngafika ngakwazi ngisho nokuguqa ngoba ngangilele phansi phambi kaJehova umshumayeli uNcube wangithatha wangibeka lapha phambi kaJehova wafika ubaba wathi ndoda udliwa yini ngathi baba ngiyafa wathi cha ndoda ngeke usafa usuphilile manje indlela engaphuma ngayo kwakuyi opposite yendlela engangena ngayo emzini kaNkulunkulu la endlini kaNkulunkulu ngaphuma abantwana bakaNkulunkulu ngihambela kodwa ngangena mpedwa ngapha nangaba ngakuningi engakusho ekudlula okwalandela lokho kodwa kuthe ebusuku bakhona ithe ngilele wafika uJehova wathi ngazibona ngisendlini ekhaya wathi ndoda ngizile uzokulanda asabe siyodla nangempela saphuma nobaba ehamba ngeFord Granada angazi noma niyazi iFord Granada imoto endala nangempela sithe masifika masihamba nobaba ngangihleli ngemuva sahamba ishayelwa uyimoto sithe masihamba safika kwenye restaurant sithe masifika wathi thatha nawo banana idla nangempela ngadla bantwana bakaJehova ngithe mangisuka lapho ngithe mangiphaphama ekuseni into engangijabule yona ukuthi
uNkulunkulu ungiphilisile njengoba ngichaze lo unkosikazi uMakala ngimtshele ukuthi hey lemvakashelo uNkulunkulu ungiphilisile nina nani lokho ningenelele nithi ngiye kadokotela ngiye esibhedlela ngala ngantshela ngathi mina uNkulunkulu uzongiphilisa nako ngiyaphila wathi uNkulunkulu ngidla amanzi ngiphuza amanzi ngidle namafutha nako ngiyaphila ngiphiliswe izwi likaNkulunkulu Nkosi ibusise enekuswini Ngiyayithetha inkosi enhle yamaNazaretha amen. Umfana lo wasithole emahlabathini. Nami ngomunye abebehambile kulolu hambo lude kade suluhamba. Lude lolu hambo besulihamba. Hayi. Lude lolu hambo besulihamba lola futhi ngeke belishinthe kakhulu kule game. Ngafika ngolesihlanu ebuhleni. Salala savuka sayikonzweni yesabatha. Ngizokuxoxela njengoba vela amafoni senadla lo TikTok no khona lokho no YouTube. Ekseni ubaba wayinika umfundisi ukhoza wasesimangalisweni. Wakhuluma umfundisi kakhulu. Wasebuthe emini. Wayinika umfundisi nangu umvubu lomncane wasemthonjeni. Wakhuluma futhi umfundisi kakhulu. Ngiyaqaphuza ngiyadlula. Hayi. Lathi izwi lezulu umhlangano uzophuma. Uyazika wena wakuhamba. Ngezwe kuqhuma idolo ngaleli idolo. Ngimncane ngase ngiqhunyelwa idolo. Ngayithula ngayibuka lento ukuthi ngaqhunyelwa idolo ngimncane ngisazohamba uhambo olude kangaka. Ngaqinisela ngenhlena bedodo nomfo kaGasela. Akamtshela ukuthi ayiqhuma idolo ndoda ngazi noma ngizohambani. Kodwa sase sithi cha ubaba ushilo. Wathi mangabe ulikhiphile nje uhamba uhambile. Kodwa futhi asengibuza ngimncane kangaka se. Hayibo.
sekhala leya nsimbi ekhalayo wena wayebuhleni khona insimbi ekhalayo khona insimbi ekhalayo ngeke idolo ngeze umgqula kancane mfo wagasela sekunjalo ngathi hawu uthini manje ngakudonsa lokwami nami ngithi bangabe ngabuhambo ngithi ukugcoba ngakuthinta lokho kuyidodlwana hayi sasisondela maphakathi awu yasiphuma indlondlo yomusa hayi sathi sibheke emkhabela lapha phansi ngethi hayi seniyavuma idolo engangabaphazamisa bangixolele unyaka omusha lokho asixolaleni bangcwele ameni ngoba ngikwazi ukuthi ngihambe ngikuxolele ngaxa cha namhlanje ngiyaxolisa lembhojeni engangamthinta angixolele ameni sadonsa lolu hambo sathi masudonsa lolu hambo kwangathi sekukhalisiwe mbeka konkosi hayi ngahamba kaze ngathi mina hawu kodwa shembe sasesihamba kangaka sangafika konkosi kanti kwenze njani hayi safika konkosi laphana safike sahlala phansi ngathi kulelo lidolo ngifuna ukutshela umuntu ngiphethwe idolo cha sasephuma thema sephuma sibheke awubangcwele sengihlala phansi kodwa bengizothi nje kaphu kodwa ngangamphazamisa saphazamisana ngicela uxolo kuwo wonke umuntu engangamthinta amen Nkosi emseni ngizwele Inkosi ayibusise ukuphakama kwebandla
Sibonge.